Ezingene esigodlweni ngiyabona ukuthi lencwadi ngiyayidinga kahle kakhulu. Kanti emva kwencwadi sinamabhayi manje uyazibonela likhona elinye lengono yomsamo lapho sinenqokonqoko umakhosi umathabethe okwamanje lekutholakala kule khala le e-black libe litholakala futhi kule khala e-white wona esinabo ungawa-order ungashayela inombolo zethu zilula kakhulu 010007529465 noma 0333423945 noma-ke mhlawumbe wenze kube lula nje uthi 0871100555. Into engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje nansi, uyazi khona into engikhathazana engihluphayo. Abantu bakithi umuntu ukwazi ukudrive esuka ePitori kumbe esuka eGoli kumbe esuka eLesotho kumbe esuka eSwazini kumbe esuka eCape Town ezemlambo omunye efuna ukuphindelwa itayazi. Kodwa uthi ungamtshenile lezo zinto bayada umtshenanga. Ngizama ukuchaza ukuthini bakwethu. Ngizama ukuchaza ukuthi izinkinga onazo uyazazi. Kodwa mawuphuma hamba uyohlwaya uyofuna ukuthi yini umsuka kwalezo zinkinga. Khona abantu abadlala ngemali uthola ukuthi nabandawonye no4 ningene ngokwehlukana uma nithi niyobheka into zenu kugobela. Ngoba bokuqala nje bano4 ninenkinga ezingafani zehlukile kodwa ngoba nabandawonye umsuka nempande yalezo zinkinga ziyefana. Ake ngenze isibonelo, isihlahla sithi siqambe siba namagatsha bese kuba namaqabunga kusona sisuka ephansi empandeni eyodwa. Isihlahla sinesiqu esisodwa bese ke simila ke amagatsha kube nani futhi kanjalo futhi ke namaqabunga bese sithela izithelo. Yilento ke engizama ukuyisho bakwethu ukuthi lalelana hlukanani nokufuna ukuyotshelwa izinkinga niphindelwe izinkinga enizaziyo. Funa ukuthi yini ebangela lezo zinkinga. Ngamanye amazwi ngolimi olula inkinga are just symptoms. Ukuthi uyathimula, uyakhwehlela, uyacinana, ubhlungu umzimba. Aha, yini lezana? Umkhuhlane. Useyizwe lo mkhuhlane ke manje ke sesiyathi umkhuhlane. Lama symptoms omkhuhlane lapha. Kodwa lo mkhuhlane usukaphi? That is the problem. Ngakho ke abantu abaningi bayabajatshuliswa umuntu nomsumthetho babumkhize nezingane zisebenze nemali iyaphela kufa nenkomo nonkosikazi siyaxabana inkinga lezo. So yini edala lezo zinkinga? Angenze isibonelo manje ngiqhubekele phambili. Ake ngithi isibongo sakho si wrong. Ubiza isibongo sika baba, ubaba nomama bengashadanga. Usuzokwenza njani? Uzolahlekelwa umsebenzi. Uzolobola umfazi ahamba. Uzolotsholwa indoda ibaleke. Uzokunika nemoto. Emsebenzini uzoke uaccusele ubaba. Emsebenzini uzokuxoshwe. Uzokuzondwa abantu. Kube nesicwacwa. Imali ingahlali. Konke lokho kweyami esibongweni. Into ofuna sikhumbule bakwethu esiphethe. Siphethwe yithongo. We are governed by ithongo. Makubhede ethongweni. Therefore kuchaza ukuthi kubheda kuwe. Ukhumbule ukuthi ithongo alinawo umzimba. Ithongo selumoya. So lowa moya umunengi ufuna uzodlalela emzimbeni, umzimba owuwona ngendlela elithanda ngayo. Ngakho ke ni umndeni nizongena uma kuthiwa ekhaya kwakunezikhwama ezazikhona, kumbe ekhaya kwaphehla amanzi amnyama, kumbe ekhaya kwaba nomsilo, kumbe ekhaya kufanele kwenzeke inhlambuluko, nizoshayeka ngalokho kodwa nishaywa differently, nishaywa inkinga zingefani. Ngakungefani kwezinkinga akusho ukuthi lashwa ngawedwa, ukudlala ngemali lo. Yingakho ngithi kufanele sinifundise abantu ngeke ngidabuka umuntu athi angene umuntu nomkakhe
bese ethi khabazela umkami lona ngicela ungibhekele okwami bese ungibhekele okumkami. Umkakho useganile phela. Mhlawumbe kungahluka ke ngokuthi umkakho unabantu abadala unedlozi, wena uzalwe wembethe, kodwa usiyaku-affecta wena umkakho ngoba umkakho manjena useyiwala ekhaya. Ngicela ukusho-ke bakwethu ukuthi-ke nasi isifundo engifuna ukusisho namhlanje, ake sihlukane nokufuna ukuyobhulelwa izinkinga. Into oyaziyo, bhulelwa umsuka wenkinga, bhulelwa impande yenkinga, ngoba izinkinga they are just symptoms. Ngikhona ukuthi niyangizwa-ke namhlanje bantu benkosi, ngoba yingakho ngiye ngithi qala emsamo, qala ubuzo abadala ukuthi nabadala naku ngivelelwa ukuthi nokuthi nokuthi konakeleni, bese qhamuka amaphupho. Hamba-ke manje usuyagobela, mawungena ugobela nginenkinga kodwa ngeke ngaphandle waqhamuka iphupho elithi ngicela siqale lapha, ngoba uma ungakwenzi lutho ngenisa ehlathini, kunabantu asebebethela imizi yabo lana ngazi kangaka, kunabantu asebengenisa abantu abadala ngazi kangaka, kunabantu lana sebehlabe angazi kangaka, kodwa kwenzeki lutho. Futhi-ke lokho kungenisa abantu abadala kuwes ngoba kuyethiwa abekho, obuza ukuthi bayephi, bakhishwe yini. Okunye futhi uthi uzongenisa abantu abadala, lalela, uma ungenisa abantu abadala waya komunye umuntu wathi yohlola uzothiwa bangenanga ngoba ufuna ubangenisa yena, kanti abantu abadala abangeniswa. Umuzi awubikelwa ugobela umuntu wasesontweni, wenzelwa umuntu wakini, kumbe uzenzela wena qobo lwakho. Sigade lo sesikhathele la kuthiwa khona kugeza umsamo, silungisa umsamo, abantu abadala bekho, siyabangenisa, siyabethela. Kube kwenze njani? Ngakho-ke asicaciseleke, funa ucaciseleke. We are living in the 21st century. Ngicela ukuyibamba lapho kwamanje ukuthi-ke ake nitshukutshele niyetshise bese-ke niyaphambili. Siyabonga.